Laduma izulu phezu kolundi olumahlikihlingi ovivi lokusa. Lifolosa ngesho isandla ukhiphana abafana libi liphekwa mahlabathi. Wafa sibinjana kushile kwemanzi kasi kuyobanjani kweyomile. Liyakhophoza liyabagegela abakwaceza nasondini ngoba basemzini. AbakwaNongoma bezwa udumo liduma kakhulu bathi lo msindo ngowani? Umsindo ngoweziki zikabhejane omnyama ohola umshosha phansi umgundatshani njengamaye. Khuluma silwane sehlathi uzwani phansi kwenyawo ayashisa amahlabathi. Athungele ikhotha zethe ngomunye unhlangulana nyaka mumbe ngesaba ukukudalula. Huba umkhokha intethe zasesilungwini phephelana emsingini ethukela. Senobe sekuhlanzwa amagceke ngongula zibuya. Ukhona uphusha moya izodlala ingoma. Dabe ngizwe ngimncane ngakhula ngayibona ngamehlo isingenhla kwamadolo enduna ngibetheleni icilongo umlomo ufile emahlabathini bavembula itsheni nemamba sintaba zondini nyeleleni indlela evundlayo lubuthulu ngelendlovelwayo mavaka manini ngayi mthemide angena amanzi endlini sewubeliso lezwe nelanga letheku bantu basembangayiya nithuleleni nalezi ndaba ezabathwa zaphelele emgedeni linini izulu bafana ngithe phahlekana amasoyi ladilika ubonda inyosi usingele empangeni ngiyakhuleka nabesilo.